kuzolunga, kuzodlula uzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi ni grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Mawuthi ke usanda kusijoina ku channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe ku channel. Okunye okubaleka kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, ngicabanga ukuthi i-most yenu ike yabona ku-trenda kwi-social media ukuthi Orlando Pirates nakuba ama-signings during leli window lama-transfers emaningi enjalo. Maningi phela ama-signings e-Orlando Pirates kuleli window le, but kunodaba olutrendayo ukuthi i-Orlando Pirates kune-striker esifunayo eBrazil, igama laso ubani? Álvaro de Oliveira. Ya, ngicabanga ukuthi ngilibiza kahle. So yeah, ama-strikers akhona kwi-Orlando Pirates, but the truth is like uMbuthuma uyageja. Evidence Mahopa njengamanje okwi-injury naye futhi akasona le striker engasho ngithi siwumshayi magoli strong. So Orlando Pirates ngicabanga ukuthi iyasidinga i-striker esikhulula amagoli. Ngilinganise ngobani? Ngalomjito owayedlalela iMamelodi Sundowns, uLucas Libero. Lo amjita lo wayinswempu, yes, wayengasona i-striker but wayewuhlupho, wayewashaya amagoli. Sifuna i-striker esinjengo-Lucas Libero, i-striker esikwaziyo ukucontrola ibhola onyaweni, i-striker esikwaziyo ukudribula, not i-striker esolindela ama-finishing bese futhi siyageja like aboMbuthuma. So ngicabanga ukuthi Orlando Pirates iyasidinga i-striker, noma ngabe zibaningi but kumele kube khona leso i-Orlando Pirates ezohlezi ithembela kusona ukuthi amagoli, ipali, imbobo siyayibona. So njengamanje bafethu ngizonikhombisa ama-goals clips alomjida lo. Maningi bafethu, maningi kakhulu, but mina ngiselecthe ama-goals awu-10 cause lawa maningi kakhulu bengeke ngiwaqede. So siwabona amagoli ukuthi u-Álvaro lo noma Álvaro de Oliveira ukuthi i-Orlando Pirates why i-interested kuyena, mawukuthi kuyiqiniso lokho ukuthi i-interested kuyena, but impela kuyatrenda but ke mhlambe ke singayibona imsayinisa asazi. So bafethu ke so check la ama goals ayo le ndoda le ukuthi inkinga kangakanani. So qala kwi goal number 10 awu10 angithi. So qala kwi goal number 10 sizo siyofika ku number 1. So nasi screen la emva kwami ngizowadlala amagoli. Umsindo wabafethu ngo-switch off just ukulandela imithetho yaka YouTube, uyabo. So yeah, umsindo awuzokuzwa le video. So bafethu ke siwadlala amagoli lomjida number 10. Sibone ke lapha ya. Hayi ngiwabuke kahle amagoli lomjida, ngiwabuke kahle bafethu, maningi kakhulu. Number 9 ya ikhanda leliya, noma ngaliboni ke kahle ngathi ligcine lishaya ukhipha la ngena phakathi. Number 8 ngithe ngiwasheshise nje ukuze ngingamoshi isikhathi. Sibone lapha ya, ayizwa lonto. But la I think ake sibuyele emuva, ngathi la ngifake igoli elwrong. I think if ngibuka kahle lo amjida ngathi uyena lo crosser lapha, ngathi uyena ushaya i-assist la. Asiphinde sidlale sibo. No ya, ngathi uyena ushaya i-assist 6 yard, then uza kwabo walibhakuza sayinethini. Number 7 ningixolele bafethu ngokuthi ngiveze igoli engalona, but ilona ke leli bafethu, niyabona ukuthi lo mjida uyayibona imbobo. Goal number 4 angya chwa ay awunswemba bafethu. And futhi bafethu into enginotisile kulomjida lo, as much as eshaya amagoli enjalo bafethu ama assist
inqwaba ama-assist ayenziwayo lo mjida. Nawe nje ungahamba uyoyisearchela ku YouTube just ubone ukuthi lo mjida lo unswempu kanganani, inqwaba yamagoli asewashayile. So ngicabanga ukuthi umdlalo ofana nalo iOrlando Pirates iyamdinga kakhulu. Orlando Pirates inebhola eli-right. Mawuzobuka ibhola labo uyabona ukuthi iOrlando Pirates ukube inomuntu oshaya amagoli strong, ngabe iOrlando Pirates hlezi winner ngey'ko 5 kuyale phezulu. Ngiyakutshela wena the way iOrlando Pirates elidlala ngakhona ibhola. Siqhubeka. Number 3 kwenzakalani manje? Number 3 cross kwa ikhanda unyawo bafethu kuyasetshenziswa la. Number 2 kwaseyicela izwile lotho walibeka ku-90. Ake sivaleke ngo-number 1 igoli lokugcina le bafethu. Igoli lokugcina ngicabanga ukuthi penalty le, yena beshaya i-assist, lo muntu ebem-assista then bamdlalisa kabi, then-ke kwasekuthiwa i-penalty. Sibona i-penalty yakhona vele ngayigaxa i-slow motion, yabo, sending goalkeeper in the wrong direction bafethu. Bafethu lo mjida lo ngicabanga ukuthi iOrlando Pirates kuzomela iphushe imsayini, kuzomela iphushe ngempela imsayini. Bafethu, make sure ukuthi uyayilike ivideo, uyasubscribe kwi-channel, ungahamba nawe uyoyibukela ama-videos akhe nje aphelele. Mina nje bekuzokukhombisa ukuthi umjida uyingozi kangakanani and iOrlando Pirates imdinga kangakanani. Bafethu, okwamanje ngivumele ngithi bye bye.